uthi uma uyikhulekela nawe uthi ukuthi mosoqeda ukukhuleka ubona ngeke isenzeke lesi. Because usathane mezobulala ukukholwa komuntu ukunikeza ukuthi ulahle unembeze empela osukuyikhuluma. Ngezwana basala. Amen. Ukubone ukhulekela into uthi mosowulele uphinde uyiphendule wena ukuthi hayi noma ukhulekile vele ngiyafuna kulo. Bese kumoya. Shothi mawuze usophakathi kakhulu. Ayikhethe ngiyenzeke. But akusukele kulento usathana aphikisana nento osukuyikhuluma. But okwakho bangukusho. Amen. Manje iBhayibheli if ungangabazi uzothi intaba suka. Intaba izosuka kodwa qala kwakho khona wena qala ukuthi le ntaba iyasuka. Ngamanye amazwi bawukholwa wena qala ukuthi intaba iyasuka asiki isimo esizoma kuwe. Ngezwana basala. Amen. La intaba futhi okude. Akusho ukuthi mawusindisiwe awuhluleki. Akusho ukuthi mawusindisiwe wena ubinankinga nje konke kuhlezi kusimuthi. Angithi ukukhona simuzwa ethi ngelinye ilanga ethi ngiyakwazi ukulapha. Futhi ngiyakwazi kwenjani? Ukusutha. Ngamanye amazwi isimo ongena kuso kusokuyisimo esizosiza umuntu okulandelayo. Amen. Yonke into ozongena kuyo mntaka baba noma yonke into ezongena kuyo uzongena ngoba inereason ukuthi ufuna ukuyisa. Okwakho uvumela isimo ukuthi sikulinge sikufivini ukuze uphume uyigolide. Manje ngiyacabanga ukuthi wonke umuntu useyazi ukuthi uNkulunkulu wenzeni ngoba kumanje sibonga ngithi uyazi usiyazi ukuthi ukhona isimo la khona ukuthola dokotela bayaphikisana nento esuke kuyiyona ngoba sebabona ngathi kuphelele bese yena yavuka. Sizathi ukuthi ibandla libe la khona ozovela nje wena wedwa ukhuluma into abantu bebephikisa kodwa ume kuyo ngelinye ilanga sibone yenzeka ngoba wena bawukholwa ukuthi izokwenzeka. Amen. Ngeza wala basala. Amen. Ngoba mina ngidaba ukuthi uma uyisho kimi ngiyaphikisa ngize ngihleke ngiveze lo mhlathi ungalimali lo kodwa hlale ukukholweni. Amen. Ngoba ukukholwa akudingi ukuthi ubonge namagama amnandi ukuze kubonakala ukuthi uyakholwa. Amen. Ubuyela kuJesu uthi uJesu uzophambanisa unina nonina zala. Angithi mase umakoti nonina zala. Mesethi isitha zomuntu kuzoveza endlu yakhe. Ngamanye amazwi mesofika uJesu akalethe ukuthula kodwa ulethe ukukhuluma. Ngoba isikhathi usindiswa noma isikhathi ukholwa isikhathi inkulumo zivela kakhulu. Example. Uma mina angithi ngiyakholwa. Kungathiwa ngenza something lapha noma ngiyajoja. Uzokhulunywa kakhulu nami. Uzogcwalisa kubantu. Kodwa iphale ehlezi ngixoxa njalo ngingakhulumi. Why ungakhulumi ngoba bayazi ukuthi ungakasathani vele. Ngamanye amazwi umkholwa kuzoba nabantu abazovuka bamelane nawe. Hayi ngoba bakulimaza kodwa baphakamisa ukukholwa kwabo. Kodwa i-time wena umelana nabo ukukholwa kwakho kuyehla. Akukholwa kwakho kuphendula ukuthi abantu bathini ngawe kodwa kwakho ukuthi ikamela liphezulu uma uzile bakhuluma wena unyuke uye phezulu uyokhulekela laba abakhulumileyo. Ngoba nabazana ngiyahluka ngiyaqalekisana futhi ngimoto. Bese ngiyaxakeka ukuthi amanzi abikambi ngaba bayaphuma yini. Lethi iBhayibheli uyaphika lo wesimame uthi lento ikhulumayo wena unamanga. Nendoda yami seyindala. Angeke isathola abantwana. Lithi iBhayibheli meliqhubeka awuqhubeke. Ukuvesi bani manje? 17. Okay. Kepha owesifazane wakhulelwa wazala indodana ngaleso sikhathi ngomnyaka olandelayo njengokusho kuka-Elisha kuye. Yes. Kwathi umfana esekhulile waphuma ngelinye ilanga waya kuyise kubavuni
wathi kuyise, ngafa ikhanda. Yebo. Ngafa ikhanda. Yes. Wayesethi encekwini yakhe, myise kunina. Yamthatha yamyisa kunina. Yebo. Wahlala emathangeni akhe kwaze kwabasemini wafa. Wenze njani bazalwane? Wahlala. Uhlala kumama kuyindodana yokuqala neyokugcina. Ihlala kumama kusukela ekuseni kanti ikhala kubaba bathi sekubukulile. Efika kumama wakho umama wayo yenze njani empini. Esibenze ukuthi ngabe unethemba ukuthi yaphilele njani? Okay, qhubeka. Wakhuphuka wambeka embhedeni womuntu kaNkulunkulu. Wakhuphuka wangatshena umuntu wayombeka ekamelweni eliphezulu. Noma isimo siphikisana naye kufanele ngabe uyakhala kodwa akakhala. Kunalokho ukuthi before ngikhale kodwa ngilukele ekamelweni eliphezulu. Amen. Yebo qhubeka. Wamvalela waphuma. Uyavala ukuthi abantu bangaboni ukuthi isimo sakhe abhekane naso sithini emphakathini. Kodwa lolu daba lolu angeke ngisatshena ngendoda yami kodwa ngizotshena uNkulunkulu udaba lami ngizobika kuye. Sizaphila basala noma isimo kuthiwa sinjani kodwa bakwazi ukubikela emaceleni kodwa bathi ngiyakudirect uNkulunkulu. Amen. Qhubeka sesizoqeda. Wabiza indoda yakhe wathi, ake ungithumele enye yezinceku nenye yezimbongolo ukuba ngigijimele kulowo muntu kaNkulunkulu. Uyabuza lo Bese muntu. ngiyabuya. Akasathani nendoda yakho ukuthi ayibo. Ithemba lethu okuyilona lodwa. Olithole sewugugileyo sazi ukuthi ngeke usalithola. Sengidlulile emhlabeni kodwa uthi nginikeze ingcebo zakho ukuze ngigijimele kuye. Ugijimele kuye kwenze njani mama? Naye ndoda nangazi ukuthi ile idomayo ukuthi athi umntana wami kade ekhala ngekhanda kwenze njani manje uma sothi ugijimela kuye. Kunesimo bantaka baba okufanele sigijimele kuso. Siyasazi isimo sakho okufanele ugijimele kuye. Uyazi wena ukuthi yini le uNkulunkulu ofuna ukuthi uhlale ngokukholwa kwakho noma ngathiwa umhlaba uyagoqwa ngoba kunevesi eBhayibhelini elithi umhlaba uzogoqwa ngengubo kodwa amazi akhe asoze kwagoqwa nasishana sinye sezilanga. Amen. Bese noma ngathi umhlaba soyagoqwa kodwa amazi akhe azofanele empilweni zakho. Amen. Ngoba ngiyakholwa kuye. Hallelujah bazalwane. Uyabona ukholwa. Ukholwa noma kuthiwa amadoda enkosi yami. Ukholwa noma ngathi uvuka endlini awazi uzohlala. Kodwa ngeke ukuthi uyakholwa. Amen. Uphuma ngathi kubantu emphakathini konke kuhamba kahle. Kanti akuhambi kahle. Kodwa ukuthi udaba lwakho ngeke ulibekele kubantu kodwa uzolibekela yena impela wakudala. Kho. Amen. Yebo qhubeka sesikhona. Kepha wathi, uyelani kuye namuhla na? Nawo ke umbuzo. Uyelani ke manje kuye namhlanje ngoba kwazulu. Yebo. Akusilo olokwethwasa kwenyanga. Akusilo isabatha. Asikhona nje okwethatha kwenyanga ngabe ngiyezwa uhambisa kweshumi kuye. Akusona futhi sabatha. But why uyabuya? Yebo. Wathi kahle. Wayesebophela imbongolo wathi encekwini yakhe, qhumba uhambe njalo. Ungangimisi ekuhambeni uma ngingakutsheli. Ilalela mwenze njalo umuntu useletha ama directions. Kuba inqola yakho nasendodeni yakhe ngiyacela ukuthi wayenesimali esingasuki phansi. Kanti isima sivumi. Kunalesikhathi la ufane khona ngabe usathana usibona siyakhala kodwa sibone sihleka sijabula. Asibone siphula amaculo okujabula angaze ethi usathana laqedanga hayi ngoba usathana engasizwe imizimba yakhe ayishayayo ukuthi ngiyaze ngikholwa kuye ukuthi nale kwale mizimba usathana nikeza yona
kodwa yena uhleze nami ngoba wangena kumishadi nokwaphethe nithi nakuShadraka wabonakala esithandweni somlilo sengowesini uyavela esimeli momkhona okwakho ukuthi kholwa baba yini bazalwane ukholwa uyabona umuntu obabukholwa ukekhulume into eyithi meyikhuluma ubona ngathi ikhanda usisakele kodwa ngeke ukuthi uyakholwa uzoyikhuluma lento ayikhulume phambi kwey'nkukhu ziningi ngoba uyakholwa thothi uNkulunkulu ukukholwa kwakhe bese yenza animofunda uGenesis kuthiwa ngoba uNkulunkulu uyabuka ukukholwa kwabantu baka abantu bakhanda umposhongo bafuna ukufika kuye ngithi uma sebazofika kuye wabona uNkulunkulu ukuthi bazofika laba bantu la ngiyenze njani ngoba laba bayeza phela ngenxa yokuthi mina ngikhulumile kubona angikwazi ukuyiphikisa into engizobe ngikhulume kubona okwabo ngibatshele ngathi mina mebekholwa yonke into abayikholwayo bazodani bazokwenzela banayo kuthiwa-ke mebekhanda umposhongo wabona uNkulunkulu ukuthi ukuze bangafiki into mina ngibashaye ngokukhuluma ngoba izinto ezisibulalayo ukukhuluma sikhuluma nasendlebeni ezidrongo haleluya bazalwane ngoba uthanda ukukhuluma uzokhuluma kumuntu kanti language akasiyo le ofanele ngabe ukhuluma kuye ngoba wena uyabaza bohlobo lwakho ofanele ngabe ukhuluma kuye kodwa ugcina sokhuluma kubantu abarongo ugcina sowufa kanti uyibulale wena kuthiwa bathi bese bangasezwa bangasabonani ngalimi lunye waqala nalo nomunye wakhuluma lona wacabanga ukuthi uyakhuba phela manje ngoba ngisamudla wagcina umposhongo ungasaqhubelelanga waya phezulu wagcina sowume uyistable khona lapho ngoba uyithanda ubhede ekhulumeni ingakho lithi iBhayibheli ulimi luyisitho esincane kodwa futhi ulimi lungabhubhisa iSouth Africa luyibethe yonke ngolimi kunabantu abakhipha ababulalayo ngolimi kunabantu futhi abaphilisayo ngolimi qaphela into ekhulumayo qaphela into enalelayo qaphela into yenzayo ngolimi lwakho haleluya yabaqhubeka wayesehamba-ke wafika kulowo muntu kaNkulunkulu entabeni yabo yabakameli wamfica kuphi entabeni yabakameli okay kwathi lapho lowo muntu kaNkulunkulu embona esekude yes wathi kuGehazi inceku yakhe bheka nanguya umshunenikazi yebo ake ugijime umhlangabeze uthi kuye usahlezi kahle na awuke ugijima umhlangabeze umbuze nje engakafiki kimi ukuthi usahlezi kahle ngoba kade ngicindile ukufika ngizodla lesiko enhlezi ngisidlu siyenza okay kwenzakalani bese fika kuyo indoda yakho isahlezi kahle na yebo umntanakho usahlezi kahle na yes wathi sisahlezi kahle uthini mama uthi sisenjani sisahlezi kahle hayi uhleli kanjani indodana yakho ngoba uyabuzwa nayo kodwa le ndodana ifike ushiye phezulu kwekamela phezulu wayumtshena iopposite ongasiyona kanti lo muntu umtshene umshiye efile kodwa usahlezi kahle no man ukuthi lo mama uyasazi isitori sakhe ukuthi indaba zama ngibekile noma ubani kodwa ngeke wadala izulu lomhlaba kunezinto mntakababa noma kuthiwa ziyaphetha bebekubuza abantu uvele uthi konke kuhamba kahle kumnandi kanti akukho mnandi ukuthi indaba yakho yazi uyibeka phansi ungavumi ukubulawa ngubani kodwa kanti indaba yakho uyibeke phezulu wena ukuthi ubone usathane uyiqini kanjani kuyenzeka abazalwane ukholwa kwakho uthola ukuthi inkambo yakho iyaphikisana nokholwa kwakho angutshale nje ngami kuleminyaka nje endala eyayidlula ngangikholwa ngithi khona Shmayela kodwa inkambo mayike ngacasuka ngikwazi ukukhipha izinto engithi bese ngihleli ngeke uthola ukuthi angisakwazi ukuyibuyelisa
okusho ukuthi ngamanye amazwi noma ngathiwa ngiyakholwa kodwa abantu abahleli nami eceleni kwami abakwazi ukuthi mase ngikhuluma mase ngicasukile abakwazi ukuthi kube khona abakufundakile. That day lakhona engatshela khona uNkulunkulu ngahlala leBhayibheli ngathi mengitshela uNkulunkulu ngathi Nkosi okay angisena ndaba nakho konke but shintsha inkambo yami ngikwazi ukuhlela noma kuthiwa kuyabheka noma ngizwe ukuthi kuyabheka kodwa ngihleke ngithi mase ngingedwa ngisho ukuthi Nkosi kodwa khona yazi ngiyasizwa ukuthi ngishayile ngiyakhala kodwa ngeke ukuthi ngizobika kudaba lwami wena ophumuza udaba lwami ukuze inkambo ifaze kangcono ngoba kusiza ukuthi uyakholwa kanti inkambo yaphikisana nokukholwa kwami lwana nenkambo yakho ngoba ezinye izinto ezenza ukuthi ukukholwa kwethu kungafezeki kahle ukuthi inkambo yethu yaphikisana nento esikholwayo futhi ukuthi umuntu ulungile kahle nje bese senkonzweni kodwa bese ngaphandle wake wamthini la uzombona haleluya inkambo lungisa qala inkambo yakho before konke ukubone kwenzeka lungisa qala futhi nezinto ezikhiphe emlonyeni wakho qhubeka sesizolo sikasini manje ungaze ngikhuluma isikhathi esiningi okay wafika kumuntu kaNkulunkulu entabeni yebo wabamba izinyawo zakhe yes uGehazi wasondela ukuba amxoshe uGehazi wenza njani manje wasondela yazi wale uGehazi wasondela ukuthi utheme efika kuGehazi wathi konke kuhamba kahle but usuyaxakeka uGehazi mase uElisha soqhamuka sozobamba inyawo kwathola ukuthi indoda kaNkulunkulu ayibukisi njengabonke abantu isikhathi imbone ebamba inyawo zayo ya understand ukuthi kunesimo esesingasadinga abantu kodwa sidinga uNkulunkulu yes uthi kepha umuntu kaNkulunkulu wathi myeke ngokuba inhliziyo yakhe imunyu phakathi kwakhe noma ngathiwa ujabulile kodwa inhliziyo mina sengibona inhliziyo ngoba uNkulunkulu into eyokuqala bokukholwa ubamba ukukholwa uNkulunkulu akakubuki umzimba njengoba thina sesibuka umzimba but ubuka inhliziyo myeke inhliziyo yakhe imunyu lesi sima kuso asadinga omunye umuntu kodwa sidinga uNkulunkulu injabulo yakhe ayisadinga abantu kodwa idinga uNkulunkulu lalela mntaka baba bamba ukukholwa ayikho into ezoma endleleni yakho ngoba ukukholwa wacabanga ke futhi ukuthi ngoba sikholwa sisuke sesidlala ilotho ngoba abanye bacanga ukuthi uma ukholwa uzoba nayo yonke into akusiyilotho le kodwa idinga umphefumulo wakhe idinga ukukholwa kwakho sikholwa noma kushayeka noma sikhala kodwa bamba ukholwa aweka kade uverse ba verse 27 yes aweka u30 unina umntwana wathi kuphila kukaJehova nokuphila kwakho angikukushiya and the mother of their child say as Jehovah living and say the soul live I will not live there and the rest ukhona omunye one vision le yini amplified code le ongaba le good news